udumo kuNkulunkulu bephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi usidinile sabakhona ikhona indawo ngapha ngenayo nazi ihlalo zikhona ngapha kule kanje ihlalo yanibona khona kunesihlalo siyambonga uNkulunkulu wethu ukuthi asihlanganise kade lesadina ukuba khona ekhaya sisithi kusekhaya lemasila asazi noma kusesekhaya ngempela kusekhaya. Oh, angakasixoshi. Angakasixoshi. Oh, thwenye indoda eyenza umsebenzi engiwenzayo yayilokhu ihamba ishumayela yabuya ithi ize ekhaya kanti akhona ekhaya sebedlile abafundisi ibandla yathi mayithi yasukuma yashumayela basuma ngamodwa befundisa bacula ezami ziyangazi ziyangilandela bayiphuma nabazalwane nomunye ephuma nababa yasala yodwa indoda imile ithi kusekhaya. Yikho-ke ngibuze ukuthi kusesekhaya yini noma kusekhona ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu cha ngeke kwenzekela ngoba sibambisene nabafowethu siphusha umsebenzi kaNkulunkulu sibambisene kuhle kakhulu. Angibingeleleke abefundisi bami bonke abefundisi abakhona omama befundisikazi intombi nensizwa omama nobaba kakhulu-ke nesingabo abazobhabhadiswa nomphathi wohlelo nabasishayela insimbi. Ngibingelela nonke ngithi uJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Kuyintokozo enkulu ukuba sikwazi ukuthi sihlangane ngale ndlela esihlangene ngayo zizweleni-ke lisekhaya elineniqalayo ngiyacabanga bakhona abaqalayo kumele baphakamise izandla abaqalayo ukuba khona abazobhabhadiswa nabangenzela ukuzobhabhadiswa ndabaqalayo. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu zizweleni lisekhaya izindlu ey'ncane zingapha ngazi zivulwe zonke. Ngapha ngasekuqaleni ezabesilisa noma uphuma ngapha ezabesilisa ngenhla ezabesifazane nokujika ngapha khona ezabesifazane nikhululekeke niye khona. Besithi suka nenkonzo yokushisa-ke sesibona iweda sesibona ukuthi ngcono-ke kube nenkonzo yesidlo emva kwale nkonzo. Bengithi suka nenkonzo yokushisa iweda iqondakali kanti-ke kuyiweda amathethe kunemvula enkulu kakhulu ezoba khona la iKZN kusukela ngabo-3 kuyale. So simthembe uNkulunkulu uzosisiza sisheshe siqede ukuba abantu abaya kude bahambe ingakabi bikho lemvula. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi noma ngabe eselina uNkulunkulu esimkhonzayo uyasazi sonke la uzomvikela. Ngiyakholwa yilokho. Sihamba ngokukholwa phela sihambe ngokubona. Omunye umama owayeshumayela ivangeli saba senkosini emthuka inkosi uJesu lalithi malini izulu lingamnethi yena lihamba naye ngathi uphethe i-umbrella ingekho. Uma ifika kubantu yoshumayela bathi kade uhamba awangaba amanzi izulu lini kanti behamba emvuleni. So-ke uNkulunkulu wethu unemanga zakhe ushilo-ke laphaya kuyukuba 121 wathi ungumthunzi womuntu ilanga lingamshisi emini nenyanga ingamshisi ebusuku. Umntwana kaNkulunkulu alimshisi ilanga njengendlela elishisa ngayo abantu abangakholwa. Ngeke kuyazi leyo nto uma ungazi ukuthi uma unjani kodwa uzoyazi-ke namhlanje. Alimshisi ilanga ngendlela elibashisa ngayo. Yikho kungafanele umntwana kaNkulunkulu acomplain athi safa ilanga ngoba lokho kuzokwenza ungangeni ezulwini uqamba amanga ukuthi wafa ilanga kodwa ufile uyaphila. Izinto esizikhulumayo ziyalotshwa ezulwini. Awukwazi futhi ukuthi ngafa amakhaza qamba amanga uphile ngoba ufile. So asizikhulumi nje thina izinto ezinjalo. Into esiyikhulumayo sikhuluma ukuphila.
Zisekhona ihlalo ngapha, ngiyibona ikhala uzani nisondele ngapha, ngibona khona isihlalo uhlale, mase siphelileke nobe selithatha-ke emuva. Inkonzo-ke yoMbhaphathizo le esikuyona namhlanje, ngicela ukudlulisa lesi sicelo ngoba ngiyarekhoda, angisakhulumi nalaba abakhona la. Ngikhuluma nalama magruphu amanye asazobhaphathiswa azayo. Sinesicelo sokuthi umuntu owaziyo ukuthi ngeke akwazi ukufika ngesonto, ufuna ukulala ngesikhathi engithumelela amagama akhe abese yacacisa ukuthi ngizofika ngoMgqibelo. Nginesicelo salokho kakhulu ngoba besilindele abantu abawu-5 kanti abantu abaningi bazofika balale, kanti phela siyamlungisela ukuthi nidle. Sesibamba siyayeka-ke manje, abantu sebebaningi bafikile abashoyo. So-ke alikho icala, kodwa mawazi ukuthi uzofika ngoMgqibelo yisho kwaziwe, size silazi inani balungisele phela abantu abezayo. Yileso isicelo ngiyacela kakhulu, sengicela-ke kwabezayo, angisaceli kunina nanikhululekanike ninalo icala, kodwa nifike anishoyo, bayazazi abashili. Asidluleke lapho, kufuneka siphuthumeke senkonzweni. Inkonzo yethu namhlanje izoba yinde. Inkonzo yethu ithumela izoba yinde. Isizathu salokho ilesi: abantu abawazi uMbhaphathizo abawu-understand. Sengishumayelile-ke ngendlela engishumayele ngayo, still abantu abezwa. Ngicabanga ey'nyangeni ey'mbili edlule khona umuntu ophume ekhaya lezwi wathi ukhishwa ukuthi uJesu wathi ubhaphathizwa emanzini ahambayo, mina ngibhaphathise emanzini ahambayo. Kusho ukuthi ngihambana nezwi, useyaphuma ekhaya lezwi uya kubantu abazombhaphathisa emanzini ahambayo. Ngathi uma ngithi ngiyanilalela, athi inkosi engamphendule ngingasho lutho, ngase ngiyathula. Uma ufunda iBhayibheli ukusukela ekuqaleni uzoliphetha, akakaze asho uJesu ubhaphathiswa kuphi. Wayemqambela amanga ukuthi uJesu wathi ubhaphathiswa emanzini ahambayo. Akakaze nje akhulume uJesu ukuthi ubhaphathiswa kuphi. Ukungalazi-ke iBhayibheli nokungalifuni, nokuhamba ulalela zonke iy'nkulumo ey'khulunywa abantu, bese uyazithatha uzifake ekhanda ungakazi ukubona eBhayibhelini. La-ke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lezwi ngiyakhuthaza ukuthi abantu abalifunde iBhayibheli, ngoba uJesu John 7:38 uthi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. So uma umuntu ebalekelana neBhayibheli efuna ukulifundela umfundisi kuphela, ethatha izinto ey'shuboyo, ngeke kumsize lokho. Ngoba njengamanje nje lo unecala lokuqambela uJesu amanga ayolifika ezulwini. So-ke ngathi uma ngithi bathiwa ngimyeke ngingamcorrect, ngase ngiyamyeka. So-ke ngithatha isinqumo-ke ngokuvunyelwa yinkosi ukuthi namhlanje inkonzo izoba yinde, ifane naleya yomhla ka-15 November 2020 eyayiyinde ngifundisa ngoMbhaphathizo. Ngizokwenza okufanayo namhlanje. Njengoba-ke sekukhona no-YouTube owawungekho ngaleso sikhathi, ukuze-ke abantu baqonde ukuthi kubhaphathiselwa kuphi, kanjani, uyini uMbhaphathizo. So ngicabanga ukuthi ngizothi ngiqeda la sibe sonke sazi ukuthi uMbhaphathizo uyini, ubhaphathiselwa kuphi ngokwezwi, futhi ubhaphathiswa kanjani ngokwezwi. Bese singaphinde simkhulumela amanga uJesu sithi wathi engashoyo. Siyambisana bazalwane? Ezethi ngisho manje ukuthi izoba yinde ngoba ngifela ningibekezelele, ngizozama bona ukushesha, kodwa izoba yinde ngoba funa ngikhave yonke into ekhuluma ngoMbhaphathizo namhlanje. Sizovula amabhayibheli ethu ngokaJohn chapter 3. John chapter 3. Bese ngicela ukuthi ngicule kancane, ngidlulisele ngikhuluma bese ngiyakhuleka.
What a mighty God we serve. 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 Siyabonga ngosuku olufana nalolu. Siyabonga ngenkonzo sihlelele yona namhlanje. Ngiyakhuleka, ngiyathandaza moya ongcwele kanye nathi. Ulicacise izwi lakho, uyichaze inkonzo yoMbhaphathizo, nami ngihlale ngilalele ukuze Nkosi singaduki futhi singadukiswa abantu, kodwa silandele izwi lakho ngoba izwi lakho liyaphila. Izwi lakho linguqobo. Izwi lakho akuvelanga lutho ngaphandle kwelizwi. Ngokulizwi wayeNkulunkulu, lizwi enguNkulunkulu. Bonke abamamukelayo lizwi wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga-ke Nkosi, ngiyacela ukuthi ube nathi ngomoya wakho oyingcwele. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. John chapter 3, siqala ukufunda ku-verse 3, siya ku-verse 6. Kufundeka-ke kanje, ngiyacela ingoganakela amanzi ngoba ngiyacabanga ukuthi ngizothatha isikhathi eside la mhlawumbe ngizowadinga. Ingxoxo le phakathi kweNkosi uJesu noNikodemu. Ingxoxo ephakathi kweNkosi uJesu noNikodemu. uNikodemu-ke wayeyisikhulu sabaJuda engumFarisi. Lithi izwi-ke weza ebusuku kuJesu engafuni ukubonakala ukuthi uya kuJesu. Wahamba-ke ebusuku waya kuJesu, wafika waxoxa naye. Uma sithola lapha ku-verse 2, wayemtshela uJesu ethi uyamazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngoba akekho ongenza ibonakaliso elifana nezenzo uJesu. uJesu akayiphenduli leyo nto. Uthi-ke verse 3, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Verse 4, Nikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Verse 5, waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengena embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. La-ke njengoba sengichazile ukuthi uNikodemu umFarisi wayeyisikhulu sabaJuda,
ngesikhathi ebuza uJesu ke kuverse 4 uthi angazalwa kanjani esemdala, angangena ngokwesibili esiswini sikanina na? Kunabantu abasezikhundleni abafana naye uNikodemu, abagcwele emabandleni ethu abangazi ukuthi umuntu uzalwa kanjani ngokusha. Mhlambe nawe awazi, uyacabanga ukuthi umuntu ungazalwa kanjani ngokusha. Mangaqala nje la ekhoneni ngiyophuma lapha ngilona loya kaphendula ukuthi yini ukuzalwa ngokusha, ungathi uthole impendulo ezilingana nathi sonke la zibe zihlukene. Uthi ke uJesu, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kuyimoya. Siyazi ukuthi umzimba negazi ngeke kungene ezulwini ngoba kuyinyama, kuzelwe inyama. Kubiza ukuthi umuntu azalwe ngokomoya ukuze akwazi ukungena ezulwini, ngoba izulu liwumoya. uNkulunkulu uBaba ungumoya, iNkosi uJesu ingumoya, uMoya oNgcwele ungumoya. Ngakho nathi kufanele sibe kumoya ukuze singene kweli kamoya. Uthi ke uJesu uma ubheka la singafundanga khona kuverse 7, ungamangali ngokuba ngithe kuwe nimele ukuzalwa ngokusha. Ngoba wayembona ukuthi uNikodemu uyamangala ukuthi kwenzeka kanjani umuntu esemdala uyabuyela esiswini sikanina na? Ukuzalwa ngamanzi ke kuyizigaba ezimbili. Njoba ethi uJesu umuntu uma engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni wezulu. Ukuzalwa ngamanzi kusho ukuthi funa sichazeke ukuzalwa ngamanzi kuyizigaba ezimbili. Isigaba sokuqala kungukuzalwa ngezwi, uhlatshwe yizwi usukuzalwa ngamanzi. Ngoba izwi lenkosi ngoba se-Efesu lithi izwi lingamanzi. Lapha ku-Efesu chapter 5 verse 25 no 26, uKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. So izwi liyisigezo, izwi lingamanzi ngokukaNkulunkulu. So uma umuntu engazelwe ngezwi ngeke angene embusweni wezulu. Ngithanda ukushubana ngoba thina sonke sahlatshwa yizwi saphenduka. Njengami nje mina ngihlatshwanga yizwi. uNkulunkulu wakhuluma nami ebusuku ngingakholwa ukuthi ngimakhele ibandla lakhe. So ke kusho ukuthi angihlatshwanga yizwi. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke ngingene ezulwini ngoba izwi yilela akhuluma ngalo eliyi-voice, okuwukuthi kuseyizwi lakhe akhuluma ngalo kimi, wangizala ngezwi. Izwi lingamanzi. Umuntu uma engazelwe ngamanzi ngeke angene embusweni wezulu. Ukuhlatshwa yizwi ke sikuchaze kwizenzo chapter 2 verse 37. Lithi izwi lenkosi sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni zabo, intshumayelo kaPetro leyo, emva kokuba sebamukela uMoya oNgcwele ngosuku lwePentecost. Washumayela ingenye yezintshumayelo ezinde azishumayelayo uPetro ezilotshwe eBhayibhelini. Sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, sokwenze njani na? Uma umuntu limhlabe kahle izwi, limhlaba dideke afuna ukwazi ukuthi uzokwenze njani na. Bathi ke madoda bazalwane sizokwenze njani na? Asizungena ke empendulweni okwamanje ngoba sichaza ukuhlatshwa yizwi. Ngisachaza ukuthi izwi lisigezo samanzi. Ngichaza amanzi ukuthi amanzi ahlukene igaba ezimbili. Uma ufunda incwadi kaPetro uqala chapter 1 verse 22 no 23, lithi selihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, ukuba khona kwakhe enkonzweni okushunyayelwa iqiniso kuyo ngelidizelela lelo. Ngoba ziningi inkonzo
alishunyayela iqiniso. Kodwa ke lithi izwi selihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Uma usengumzalwane ungakwazi ukuthanda abazalwane, kusho ukuthi usungakahlanzwa ngeso. Ngoba izwi leqiniso likwenza umthando umzalwane noma ngabe ukumzonda. Lenza liphele igqubu noma ngabe belikhona ukwazi ukuxolela ngoba izwi seliwenzile umsebenzi. Maliwenza umsebenzi akusho ukuthi ngenxa yokuthi usushunyayizile usulungile wena. Ungadlulanga enkonzweni yokuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Ungadlulanga enkonzweni yokuvuma izono zakho uhlukane nazo. Kodwa yizwi elikwenza wenze lokho ukuze uthanda abazalwane ngokungazenzisi. Ngoba phela ozonda umzalwane wakhe iBhayibheli lami lithi ungumbulali. Akekho kumbulali onefa ezulwini oyongena ezulwini umbulali ngoba ezonda umzalwane wakhe. Abantu ke bayazonda abantu ababenze kabi, bayabazonda abantu ababahlukumezile. Lithi ke thandani ngokupheleleyo umunye nomunye ngenhliziyo. Kujulile ukuthanda ngenhliziyo hayi ukuthanda ngomlomo. Umthanda umuntu ngenhliziyo kusho ukuthi umthanda ngokupheleleyo. Njengoba umyalo wokuqala esiwutholayo ngiyacabanga ukuthi uMathewu 23 elithi izwi lenkosi thanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangamandla akho onke, nangengqondo yakho yonke. Ukuthanda ngenhliziyo kujulile ngoba kukwenza ungabi nambandela. Umthanda umuntu noma onile ngoba uhlala phansi naye umtshela ukuthi wonile, ungamhleki. Kunabazalwane abahleka abanye abazalwane. Kunabazalwane abahleke izinceku ngoba sezisehlazweni. Umbuzo omkhulu uthi wenzeni wena umfundisi wakhe azabe sehlazweni? Umkhulekelile na ngoba esehlazweni nje icala likuwe ukuthi umfundisi wakhe ungene ehlazweni. Ngakho ke thandani ngokupheleleyo umunye nomunye ngenhliziyo. Senizelwe kabusha kungengambewe phelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. So ilokho ukuzalwa ngezwi. Izwi mawuzelwe ngalo uzelwe ngamanzi ngoba izwi lingamanzi lisho njalo iBhayibheli. Uma usuzelweke ngezwi usuke usuwamukele inkosi uJesu Kristu ngoRoma 10 verse 9 and 10 ngoba izwi lelo esamukela ngalo inkosi uJesu. Ngalo lelo verse siyazalwa, uzalwe ngezwi. Athi uJesu uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni wezulu. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho uRoma 10 loyo verse 9 ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Usindiswa kuphela ngokumvuma uJesu ngomlomo wakho. Ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Athi verse 10 ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Ichazani njalo ukuzalwa ngamanzi, ukuzalwa ngezwi, ukuzalwa ngamanzi. Bese ke mawusuzelwe ngezwi usumamukela uJesu usiphiwa amandla ukuba ngumntwana kaNkulunkulu. UkaJohn chapter 1 verse 12 kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngagazi nantando yendoda kodwa bazalwa uNkulunkulu. So ke sikhona siyaphila enyameni ngoba sizelwe ngentando yendoda. Kubizwa ukuthi uzalwe ngentando kaNkulunkulu, uzalwe ngokwamukela inkosi uJesu, uphiwa amandla ukuba ngumntwana kaNkulunkulu. Sisiqedileke ngesigaba sokuqala sokuzalwa ngamanzi. Mawuzelwe ngezwi
uzelwe ngamanzi. Isigaba sesibili ke sokuzalwa ngamanzi yile nkonzo esihlangene ngayo yombhaphathizo. Khumbula, uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni kaNkulunkulu. Emva kokuvuma inkosi uJesu, ngoRoma 10:9, kufanele uvume izono zakho ngaphambi kokubhaphathizwa. Ngoba umuntu ongavumeli izono akufanele abhaphathizwe. Uma ebhaphathizwa qhubekela phambili nokona. Usathane wenza unembeza wakho ube mnyama, kuphela unembeza iphoyisa libekwe uNkulunkulu umuntu nomuntu elikhuzayo mawona, ngoba wangena emanzini ungavumeli izono. Kufana nokudla isidlo ungavumeli izono, uqhubekela phambili ekoneni uxabana noNkulunkulu. Umbhaphathizo wokuqala ke eTestamenteni Elisha wona isibonelo esihle sokuthi izono ziyavulwa. NgokaMathewu chapter 3 verse 5 kuya ku-8 no verse 10, khona kwaphumela kuye uJohane uMbhaphathizi iJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani. Babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Bayamangalisa abantu. Bathatha le ndaba le eyiqiniso ukuthi ubhaphathiswe emfuleni iJordani, bese bethi uJesu wathi ubhaphathiswe emanzini ahambayo, kodwa bayeyeke ukuthi kwakuvunywa izono. And ivesi elilodwa lonke lelo. Abantu bakhetha ukusutha bona, okuvumela bona, ongavumeli bona bakufuna. Babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Kepha uJohane uMbhaphathizi ngesikhathi ebona abaningi baFarisi nabaSadusi beze embhaphathisweni, wathi kubo, nzalo yezinyoka, brood of vipers, ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Siselapho sifunda ukuthi umbhaphathizo kungukubalekela intukuthelo ezayo. Hayi ngoba iyeza wona le ntukuthelo kaNkulunkulu ibalekelwa ngokungena emanzini. Siwangena emanzini wena na? Sewabhaphathiswa yini wena? Uma wabhaphathiswa ubani? Ngoba lo wakubhaphathisayo wakufaka lo moya aphila kuwo. Uma enomoya ongcwele, udwala umoya ongcwele nawe. Uma enamadimoni, udwala amadimoni. So ke mawubhaphathiswa umuntu ongazivumanga izono, nawe engakuvumisa izono, engabe uzoyivuma kanjani umuntu ongayivumanga? Usuke ukhweza amadimoni omuntu phezu kwawakho nje, usuke uzidalela inkinga. Uthi ke uJohane uMbhaphathizi ebona abaFarisi beze embhaphathisweni bengafuni ukuvuma izono, nzalo yezinyoka, ngubani onibonisa ukubalekela intukuthelo ezayo na? Verse 8, ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ukubhaphathiswa akusona isithelo esikhombisa ukuthi uyaphenduka. Ukuvuma isono okuyisithelo sokuphenduka, bese uyabhaphathiswa uma usuvuma isono sakho. Uthi ke vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Athi kuverse 10, izembe selibekiwe empandeni yemithi, ngakho yonke imithi engatheli izithelo iyanqunywa iphonswe emlilweni. Ukubhaphathisa ungazivumeli izono uyisihlahla esingathelile izithelo. Ngakho ke onke amagatsha angatheli izithelo ayanqunywa aphonswe emlilweni. Usuke usuyizinkuni zesihogo. Uma usuvumile izono zakho, usungangena emanzini. Ukungena ke emanzini kuwuphawu lwezinto ezintathu. Noma emagama sengiqedile ukuchaza ukuzalwa ngamanzi ukuthi kuyini. Ukuzalwa ngamanzi kulula ukuthi uvume izono zakho bese ungena emanzini, ufakwe umuntu, uNkulunkulu amdobelele yonkonzo. Siyadotshwa bazalwane, uNkulunkulu akudobe. Asiyenze ngokuthanda,
mhlawumbe ke ngoba ngikhuluma la emhlabeni wonke kungenzeka ukuthi umfundisi wakho akakubhabhadisi, ungamsoli, funa enze inkonzo angayinikezwanga ngoba siyayinikezwa lento. Ngiyakhumbula ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi ngisanda ukuqala lo msebenzi kaNkulunkulu ngangingabhabhadisi. Sesithi sixoxa ke nabanye la sinenkonzo, ngithi mina uNkulunkulu ngisathi ngibiza kangitshelanga ukuthi angibhabhadisi, ingakho ngingabhabhadisi. Ebusuku ngalelo langa ngavulelwa uMatthew 28 uverse 19 no 20 lapho ethi khona uJesu, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngakho hambani nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana kaMoya oNgcwele. Ngaphaphama basiqhamukizwe lathi ngiyakuthuma nawe ubhabhadisa abantu. So ngamanye amagama ke ngizama ukuthi ngibashwelezele abefundisi abangabhabhadisi. Mhlawumbe abakwenzi ngoba nami ngangingakwenzi ngoba ngithi angithunyiwe, kanti uNkulunkulu uyangizwa, wayeseyangitshela ukuthi hayi nami ungithumile ukuthi ngikwenze. So asithunyiweke sonke ukwenza. Uboqaphela-ke ungahambi ufakwa noma ubani emanzini. Angidluleke lapho. Itheke ukubhabhadiswa kuwuphawu lwezinto ezintathu. Number 1, kungukuphenduka, uthethelelwe, uhlambulule izono zakho. Iphuzu elilodwa lelo. Kungukuphenduka, uthethelelwe, uhlambulule izono zakho. Mawufunda iZenzo chapter 2 verse 38, sifunde ku-37 eqaleni ngamkhotha lapho kuthiwa bathi mabehlatshwa yizi kushumayela uPetro, babuza bathi madoda sokwenze njani na? Impendulo kaPetro sesiyayithola-ke manje ku-verse 38 uthi uPetro, phendukani, yilona loyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Mabebuza ukuthi kwenziwe njani uthi phendukani. Omunye-ke kulula ukuthi athi uPetro akashongo ukuthi abavume izono, wathi abaphenduke. Kodwa siphuma khona lapho kade kushiwo khona ukuthi bezani izithelo zokuphenduka, isithelo sokuphenduka okuvuma izono. So mayethi uPetro phendukani, usho bona ukuthi vumani izono, ngoba ukuphenduka kuyisithelo, ukuvuma isono kuyisithelo sokuthi uyaphenduka. Awuphenduki ungazivumeli izono. Uthi-ke uPetro, phendukani, yilona loyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, ukuthethelelwa kwezono. So ubhabhadiswa kukho ukuthethelelwa kwezono. Ingakho kufanele uzivume, ngoba uthethelelwa isono ungasivumile. Uma-ke mina ngikubhabhadisa kanti unesono sikhumbulayo awufuni ukusikhipha, ngase ngiyasibhabhadisa isono sakho, sizoba uwe, sizokuhlula, size sikufake esihogweni. Ngoba isono asibhabhadiswa, wena usungenze ngasibhabhadisa ngoba ungafuni ukuvuma isono sakho. Vumani isono sakho, babhadiswa ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Baningi abazalwane abanayo uMoya oNgcwele, babhabhadiswa benezono, akakwazi uMoya oNgcwele ukuhlala kuleyo ndawo. And yilo lolu hlobo lwabazalwane oluthanda kabi ukuthi phatha uMoya oNgcwele uthi, uMoya oNgcwele ungitshela ukuthi, kodwa wabhabhadiswa nezono lo muntu. uMoya oNgcwele uhlala kanjani endaweni efana naleyo? Bamthanda kabi uMoya oNgcwele ngoba banaye, bathanda kabi ukuthi bathuthe ngoba kashongo. Laba akakhulume kubo hayi abadlaleli kuMoya oNgcwele. Masifunda iZenzo 22 verse 16,
umpostoli uPawulu. Sikhuluma njalo ngokuthi ukubhabhadiswa kwizimpawu ezintathu. Sikhuluma ngoPawulu oqala ukuphenduka, uthethelelwe, uhlambulula izono zakhe. uPawulu ke mayifakaza ekhuluma phambi kwababe emangalelwe kubo mufunda uchapter 22 wezenzo. Uthi ke mayifakaza kwafika indoda kuye uAnaniya verse 16 uthi yathi kuye manje ke ulibalelani na sukuma ubhabhathizwe uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni lenkosi. Ngakho ke ukubhabhathizwa kuhlambulula izono zakho, ukubhabhathizwa kuhlanzwa kwezono zakho, ukubhabhathizwa kungukuthethelelwa kwezono zakho. uPawulu wesibili ngithe lokuqala basiqede sesingena kulesibili. Ukubhabhathizwa kungukufa, ukubhabhathizwa kungukumbelwa kanye noKristu, bese kuba ngukuvuswa kanye noKristu uhambe ekuphileni okusha. Konke lokho esengikushilo kufola phansi, kungena phansi kwephuzu number 2. Ukubhabhathizwa kungukufa. Ingakho ke sinabazalwana abaningi abaphile esonweni ngoba bakaze bafe noKristu ngokungena emanzini, abakaze bambelwe bahlale u3 days noKristu phansi emathunjini omhlaba, bavuswe kanye naye bese bephila impilo entsha. Ngoba ngeke uyiphile impilo entsha ungazange ufe. Uma uthatha uhlamvu lombili ulitshala emhlabathini alukwazi ukumila lungafile. Ayingeke limile lungafile. Lokugubha nje umhlabathi uthole lwalundala. Kufanele lufe ukuze lukwazi ukuvuka seluyisithombe. Emva kwalokho lukhipha izikhwebe ezimbili noma ezintathu, kuphume inhlamvu eziningi ngoba lwenze njani? Lufile. Yilento eyenziwe uJesu efa wayezala ibandla. Uthe mayivuka lapho yithi laba sizigidi ngezigidi ngoba uJesu wafa. Kuba kazange afe ngaba likhi ibandla, likhona ngoba wafa, wavuka ngosuku lwesithathu. Ngomagama wamila lombila, uhlamvu lombili obelitshalile. Mayivuka ngosuku lwesithathu kwabo ukwakheka kwebandla njengoba nathi sikhona. So kubiza ukuthi ke nathi singene emanzini, sife ngokwenyama, sife ngokwesono, ubethele umzimba wakho ezweni, nalo izwe livume. Ungathi mawuphila usebenza noma ukuphila ukhona, abantu abangakholwa kube lula nje ukuza kuwe bazohleba, bazokhuluma into abayithandayo ingoba ufile. Kufanele bathi ngeke ngiye kusibanibani, usibanibani engavume ngikhulume ngegama lomuntu. Izwe malikwazi ukuthi uyisikhonzi sikaJesu nomphathi wemfihlakalo zikaNkulunkulu. Lelo zwi aliqondene nabefundisi kuphela. Wonke nje umuntu ozelwe kabusha uphethe imfihlakalo kaNkulunkulu, uyisikhonzi sikaJesu. Manje uma emsebenzini osebenza khona bengakwazi, uma umakhelwane bakho bengakwazi, bezokuthuthela indaba nihleba abantu endaweni, nihleba abantu esigodini sakini, kusho ukuthi wena ukakazalwa ngokusha, usahamba ngokuphila okudlulile, ukuphila lokhu uNkulunkulu akangakufuni. Sikhuluma ke ngephuzu lesibili, sithi kungukufa, ukumbelwa kanye noKristu, bese kuba ngukuvuswa kanye noKristu uhambe ekuphileni. Angakawafundika amavesi asapota lokho. MaRoma chapter 6 verse 3 kuya ku4 no verse 7 bathi kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhabhathiselwa kuKristu Jesu sabhabhathiselwa kukufa kwakhe na? So ngesikhathi ungena la emanzini ucwila, uyafa kwelikamoya, uyavuka kwelikamoya, uvuka kanye noKristu. Verse 4 ngakho sembelwa naye
ngokubhaphathiselwa ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Uhambe ekuphileni okusha kuphela ngoba usubhaphathisiwe, wavuka ngoba naye wavuka. Verse 7, ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Ajulile lawo magama. Umuntu ongcwatshiwe nje wafa, ukhululiwe esonweni, ngeke aphinde one. Ngoba ukuphi semgodini ufila ngithi abantu abonayo yilabo abahamba ngenyawo zabembi. So uma ufileke kanye noKristu awukwazi ukwenza isono. Usenza isono ngoba ufanga noKristu. Ofile ukhululiwe esonweni. Injalo nje ungayibeka ngendlela ofisa ukuyibeka ngayo, kodwa injalo nje ofile ukhululiwe esonweni. Kubiza ukuthi ke masife maqondana nesono. Abasekolose chapter 2 verse 12 uthi nimbelwe kanye naye ngoMbhaphathizo, okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Lijula-julile-ke naleli, nimbelwe kanye naye ngoMbhaphathizo. Lwase ngishilo, uma ungena emanzini uyambelwa kanye noKristu. Okungawo futhi uMbhaphathizo uyavuswa kanye naye ngokukholwa. Ngoba sihamba ngokukholwa, sihambi ngokubona. Bese lithi-ke ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Izwi-ke lithi uJesu wavuswa ngoMoya oNgcwele ethuneni. Ngakho-ke uMoya oNgcwele uyophilisa nemizimba yenu efayo uma ehlala kuwe. Ngoba amandla kaMoya oNgcwele avusa uJesu ethuneni. Amandla kaMoya oNgcwele aletha uJesu esibelethweni sikaMariya. Amandla kaMoya oNgcwele enza uJesu wahlwithwa, wakhuphuka ngosuku luka-40 wabuyela ekhaya ezulwini. uNkulunkulu wenza izinto zakhe ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngakho-ke umumbelwa ngoMbhaphathizo uyavuswa futhi ngawo ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu avusa ngawo iNkosi yethu uJesu Kristu. Ngakho-ke kufanele uma uphuma la emanzini uphuma ugcwalisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngamanye amagama kungenzeka usheshe ubonakale, ungenzeka ungasheshi ubonakale, kodwa kona iqiniso lithi uvuswa ngamandla avusa iNkosi uJesu ethuneni. Ngikhuluma-ke ngempawu ezintathu ezichazwa yini, izimpawu ezisho ukuthi uMbhaphathizo wamanzi yini. Phawu lokugcina-ke lwesithathu, inkonzo yokugcina ngaphazame sasingayo ngoMathi ukubhaphathiswa, iphuze lithi kungukugcwalisa ukulunga konke. Matthew chapter 3 verse 15. Jesu waphendula uJohane uMbhaphatisi, noma ngakafiki lapho uJesu wavela kuJohane uMbhaphatisi ebhaphathise eJordani. Bathi uJesu ngibhaphathise nami. Bathi uJohane ngikwazi ukubhaphathisa, mina ufanele ngibhaphathiswe wena. Bayisethi kuJesu kuleli verse engicaphuna verse 15, vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Khona wayesemvumela. Ukubhaphathiswa ungukugcwalisa ukulunga konke. Kusho ukuthi uma ungabhaphathisiwe ukulunga kunjani? Akugcwele. Ngase ngikhumbula leli zwi engilithandayo elilapha kuMarko chapter 16 verse 15 no 16. Uthi hambani nezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Verse 16. Okholwayo abhaphathiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyolahlwa. Okholwayo abhaphathiswe uyosindiswa. Kusho ukuthi okholwayo angabhaphathiswa ngeke asindiswe. Haya silithathe ndwalinjaliso. Uma ukholwa ungakugcwalisile ukulunga konke, awulungile kwaphela.
lithi lelizwi verse 16 okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa kepha ongakholwayo uyolahlwa. Umbuzo wami uthi usubhabhadisiwe yini wena na? Siyabonga kuNkulunkulu ngoba emva kwale nkonzo engisho ukuthi inkonzo yokugcina umbhabhadiso sasishumayela ngalelizwi, baningi abantu asebebhalisile noma iQE inde 2030 njengamanje sinamagroup awu5. Bengilokhu ngenza amagroup awu3 every year umbhabhadiso, sinamagroup awu5. Amathuba amaningi ngenzeka abe u6 abe u7 ku2030 noma kugcina sekubhabhadiswa inyanga nenyanga, ngoba sibhabhadisa abantu abawu20 at a time. So amagroup mayise u5 seku100 wonke ka2030 already, kanti sisephansi nama-bookings ka2030 ukudlulisa. So ke angazi ukuthi kodina bengakanani, kodwa iqiniso limile lithi okholwayo abhabhadiswa uzosindiswa, okungukuthi okholwayo angabhabhadiswa ngeke asindiswe kodwa uzolahlwa. Ayike mina izwi-ke ngilithatha njengoba linjala ngiliphendula. Mawukuthi khona uliphendula elihumusha ngenye indlela, uPaul ukhuluma amagama abuhlungu ngithi uGalathiya noma wabaseFese ekuqaleni uthi onishumayeza ivangeli elihlukile naleli nalizwayo makaqalekiswe. Uthi noma ngabe ingelosi esuke ezulwini, athi noma ngabe yimina sengishintshile mangiqalekiswe. Nami ngisho amagama afanayo. Oshumayela ivangeli eliphambene nezwi likaNkulunkulu makaqalekiswe. Nami mangelinye ilanga sengibuya ngishumayela ukuthanda kwami, hayi sezwini mangiqalekiswe. Ingoba ngiyazi ukuthi ngimezwini lenkosi. So anginamahloni ngaleli ivangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Ngakho ke uthi uJesu vuma Johana ukuba ungibhabhadise ngoba kusifanele ukugcwalisa ukulunga konke. So ke kusho ukuthi uma umuntu engabhabhadisiwe ukulunga akugcwele. Asiphendule umbuzo ukuthi kubhabhadiselwa kuphi. Ayengathi ngiza kahle kodwa ngiza kahle ngasheshisa. Yazi ningabe information esekidedelile. Mangibuka isikhathi akakabi kubi kakhulu. Kubhabhadiselwa kuphi kanjani? Bayeka abantu ukuthi bathi uJesu wathi kubhabhadiselwe emanzini ahambayo. Asiqalele indawo ezizobalwa la zintathu indawo esizozibala. Eyesithathu ihlanganisa zonke, angiyeke ngingahambi phambili. Kubhabhadiselwa kuphi kanjani? Number 1, emfuleni noma emanzini ahambayo. Indaba ebesiphuma kuyona kufanele siyiphinde. Matthew chapter 3 verse 6 and 13 babhabhadiswa nguye uJohane emfuleni iJordani bevuma izono zabo. So uJohane umbhabhadisi ubhabhadisele kuphi? Emfuleni, emanzini ahambayo. Kodwa kushongo Jesu. Verse 13 khona uJesu vele eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhadiswa nguye. NoJesu ubhabhadiswe emfuleni, emanzini ahambayo. Kodwa hayi ukuthi kwasho yena. Ngiyasilungisa leso statement. Asibheke elinye ivesi elikhuluma ngamanzi ahambayo. Mawubheka iZenzo chapter 8 verse 36 ka 37. Kwathi besahamba uFilipu ke lo ehamba nomthenwa. Kade kufika umoya ongcwele kuFilipu wamtshela ukuthi akahambe ayonamathela kule yanqola yomthenwa. Umthenwa wayisuka eAfrika ayomshumayeza. Kwathi ke besahamba endleleni bafika emanzini. Umthenwa wathi bheka nanka amanzi. Kwalani ukuba ngibhabhadiswe na? Verse 37 uFilipu wathi kuye, uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Wakhuluma umthenwa amazwi akhulunywe uPetro
wathi uJesu inyama negazi ayikwambulelwanga lokhu kodwa umoya kaNkulunkulu ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Akubona bonke abantu abambulelwa leyo ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu kufana ncamishi lokuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba kusho uNkulunkulu wathi uzobusa uJesu wamnika onke amandla. Abantu abamelene negama elithi uJesu Kristu uyinkosi baphika ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Uma ke bephika bangumphika uKristu. Ngakho-ke umthenwa wase-Afrika ngokusezwini ngokurekhoda uyena oqala wase-Afrika owavuma ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu wayeseyabhabhadiswa. Sesiqedileke ngokubhabhadisa kuphi? Emfuleni. Number 2, emanzini amaningi. Angakanani amanzi esibhabhadisela kuwo la ekhaya? Umahluko ukuthi kanjani? Awahamba. Kodwa afike kanjani la? Ehamba. Hayi, mina ngiyazi lento. Afike ehamba. Awavelanga abakhona. Abalaleli ababonile kade evulelwa la. Mase siqedile siyawavulela ayahamba. Awahlali la. Mina ngazi. Sathane memphuphuthekisa umuntu uyamqeda nje. Asikhulumeke ngamanzi amaningi. John chapter 3 verse 22 kuya 23. Ngasemuva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya wahlala nabo khona wabhabhadisa. uJesu wenzani? Wabhabhadisa. Basazozicorrecta istatement mabeqhubeka ukuthi uJesu wayengabhabhadisi yena uqobo. Ngiya-understandayo wayebalekela lento ukuthi ube nabantu abaqhoshela abantu. Mina ngabhabhadisa uJesu uqobo lwabo. Cha, wayengabhabhadisa uJesu. Kodwa kwabhabhadisa abafundi bakhe. Uma uJesu engakabuyi, siyeza nami leso sikhathi sokuguga. Ngingabe ngisangena la. Kungene nazi izinsizwa ezingabafundisi bami. Banibhabhadise. Nobe nibhabhadiswe yimina hayibo. Ngiyakuzwa lo. Kube kuyibona, hayi kube kuyimina kodwa ngesandla sakhe. Asifundeke la. Uthi ku verse 23, naye uJohane wayibhabhadisa eInoni eduze neSalimu ngokuba amanzi ayemaningi lapho. Yabona kwayengasabhabhadisa eJordan amanzini ahambayo. Wayeseshintile sebhabhadisa eInoni la kwakunamanzi amaningi. Ayenjani engahambi kodwa emaningi. Lithi-ke lapho beza babhabhadiswa. Siqhubeke siye kuJohn chapter 4 verse 1 and 2. La sizozwa khona ukuthi uJesu wayengabhabhadisa uqobo lwakhe. Futhi bese sizwa ukuthi abafundi bakhiwa ngokubhabhadiswa. Mawungabhabhadisiwe awuyena umfundi. Mawungabhabhadisiwe uzibiza ngomfundisi awuyena umfundisi. Hayi kodwa libuhlungu iBhayibheli lesikhathi. Yikho kuthiwa libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili, ngoba liyakusika nawe oliphethe umphambi kwabantu ushumayela. Ungabhabhadisiwe liyakusika. Hayi alingiyeki. Hayi asifunde. Verse 1 and 2 John chapter 4. Kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bazwile ukuba uJesu wenza abafundi ebhabhadisa abaningi kunoJohane. Kanti abafundi benziwa ngani? Ngokubhabhadisa. Mawungabhabhadisiwe awuyena umfundi. Kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bazwile ukuba uJesu wenza abafundi ebhabhadisa abaningi kunoJohane, ingani uJesu uqobo kabhabhadisanga kodwa kwakubhabhadisa abafundi bakhe. Nanso-ke lo ndaba kakazange abhabhadise umuntu uJesu, kodwa wayebabhabhadisa ngoba abafundi bakhe ayehamba nabo ababenza umsebenzi. Uma-ke nami inkosi ingakabuyi ngibotha amandla wasavuma sengigugile ngofaka wona la madoda nibhabhadise, kodwa kobe kungewona kobe kuseyimina. So-ke senizwileke sithe number 1 babhadiswa emfuleni, number 2 babhadiswa emanzini amaningi.
Kukhona la senizwe khona uJesu ethi anobhaphathisa endaweni ethi asikakezwe ukuthi kwakwasho. Nanti iphuzu lesithathu kubhaphathiselwa kuphi? Kanjani? And lokho esizokubuka la kwakwenziwa obani? Abafundi bakhe abahambe naye. Okungukuthi benza izwi likabani lakhe. Mawufunda izenzo chapter 2 verse 40 no 41. Lithi wafakaza uPetro nangamanye amazwi amaningi wabayala ethi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukela izwi lakhe babhabhadiswa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Abantu kungathi inkulungwane ezintathu. Khona umuntu onefoni evaliwe la iduze. Ina iPhone evaliwe. Ufuna ngivule icalculator. Ufuna sibale. Ifone evaliwe. Mangithe evaliwe ngisho ukuthi eku aeroplane mode ingathi sekusetshenzwa isiyaringa. Oh, kulungile ke baba nobaba uZulu ngapha. Cha, ningayilethi kimi kulungile, ufuna ukuthuma nini? Bangaze bethi ngiwakhuphile ama-figures. Kuthiwa la uPetro eseshumayeli abalamukela izwi lakhe babhabhadiswa bawu-3,000. Mina ngithi akekho umuntu oyedwa ongabhabhadisa abantu abawu-3,000 ngosuku olulodwa. Njengoba nje ngihlulwa abantu abawu-20 ngenxa yokuthi ngiyashumayela ufuna kube nenkonzo. Bancane namhlanje abayi-20 bawu-11 baphungukile kade bewu-20 banezathu zabo abazibekile baphumuka kwaze kwasala u-11. So ngifuna sicalculate-ke manje ukuthi njengoba ngisebenzise lo 21 uma abafundi bewu-12 bebhabhathisa 20 at a time, asithi 20 times 12 wenzani? 20 times 12 240. Niyawubona u-3,000 ukude kanjani? Ngisho sekube noma bebonke abafundi babebhabhadisa lapho ngeke ufike ku-3,000 ngosuku. Awudivide u-3,000 ngo-12. Sibona ukuthi ufame babebhabhadisa abangake emuva 250 babengadli phela. Ngeke futhi ubhabhadise u-250 ngosuku. Funeka ukuyithitha amanzi. Imvelo iyakuthuma. Uyakhathala funeka udle. Ngamanye amagama ngizama ukuchaza la ukuthi khona indlela abayenza lesingayazi. Ngeke ubhabhadise abantu abawu-3,000 ngosuku noma abe ngo-12 ngeke. Sengiyadlula. Ngiyakulento ukuthi asiyeke ukubanga ukuthi kubhabhadiswa kanjani kuphi. Umoya ongcwele okhuluma ngaleso sikhathi ukuthi yini okufanele uyenze ubani. Asiye lapha kwizenzo chapter 9 verse 17 no 19. 17 and 18. Khona wahamba uAnaniya wangena endlini ngesikhathi uSawuli onguPawulu eshaywe unyazi. Jesu wathuma uAnaniya ukuthi ahambe aye kuye. Lithi ke khona wahamba uAnaniya wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe wathi, Sawuli mzalwane, inkosi uJesu yabonakala kuwe endleleni oze ngayo. Ingithumile ukuba ubuye ubone ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu, wabona, wasukuma, wabhabhadiswa, esedlile wathola amandla. Ngoba kwaku after 3 days ezilile. Ake ngiyiphinde lento umhlanganiso verse 18. Kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu into engasaboni uSawuli uPawulu. Emva kwalokho wabona, wasukuma, wabhabhadiswa. Wabhabhadiswa kuwo. Ngophela kushiya ukuthi wasukuma bahamba bayemkuleni. Wasukuma wabhabhadiswa.
ikhona le ndlela abhabhatiswa ngayo engachaziwe. Awukwazi ukuthi uvele ukuvuleka amehlo, usukume, ubhabhatiswe bese uyadla. Konke ngendawonye. Bese kuthiwa uJesu wathi akubhabhatiswe emfuleni phela. Hayi basuke umsukela. Asiqhubeke neso. Akushongo ukuthi kuphi nama ngisho ukuthi kuthiwa kukubi. Ngivula amehlo ukuthi asisubanga indaba yokubhabhatisa. Khona ibandla engezulisho ngegama. Inkinga ukuthi ubhabhatisa ingane encane kanti ukubhabhatisa usukuthatha inqumo. Abathatha inkomishi badobhoza umunwe bathela amanzi. Abekho wrong ngoba kukho eBhayibhelini ukuthi ungakwenzi lokho. Phela singahlabuhla ngothi lokuthi benze ingane. Kodwa kona ukuthi ubhabhatisa kanjani silalela umoya kaNkulunkulu ngaleso sikhathi. Lapho la ngikho. Asibheke izenzo chapter 22 verse 16 sekusho yena uPaul. Khumbula sike sakhuluma ngoverse 15 ka chapter chapter 22 ngazi ngoverse 15 lapho ngithe uPaul wayifakaza khona. Uverse 16 uthi manje ke kusho uPaul ulibalelani na sukuma ubhabhadiswe uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni leNkosi. Sukuma ubhabhadiswe. Sekusho yena uPaul intenziwa kuye. Wasukuma ubhabhadiswe. Umbuzo uthi kanjani? Asazi. So asikwazi ukuthi sithi wathi uJesu engashongo. Sengiyadlula. Ngoba nama ngisho angifuni ukuhamba mangithi basebenzisana. Kodwa ngivula amehlo ukuthi iyona isho eseBhayibhelini lokufanele ingabangwa. Ungayibangi nje nomunye umuntu. Ngoba umangala mhlaba wambulo ngosuku lokwahlulelo. Uthi uPaul obhabhatisa abantu abagcwalisa amandla kaMoya oNgcwele wabhabhatiswa kanjani? Mawuya kwizenzo chapter 10 verse 46 ka 48 umndeni kaKhoneliyu loyo abantu bezizwa kuona amaJuda wayishumayela uPetro. Ngesikhathi eshumayela uPetro behlelo umoya oNgcwele bagcwaliswa ngomoya oNgcwele. Abantu abanenhlanhla ukuthi kushunyayela bagcwaliswa ngomoya oNgcwele bengakangena emanzini. Ngoba normally kufanele uqale ngamanzi kulandela umoya oNgcwele. Kodwa laba kwaqala umoya oNgcwele. Sekulithi ke uverse 46 ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi bethusa uNkulunkulu khona uPetro waphendula wathi ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhabhadiswa laba abamukela umoya oNgcwele njengathi na? Ukhona yini ongala namanzi? Anjani amanzi okwaliwa nawo? Alethwa ngendishi noma alethwa ngebhakede? Akunjalo. Ungala nomfula, ungala nethibi, uthi uPetro ukhona enongala namanzi ukuba laba sebamukela umoya oNgcwele babhabhadiswe na? Angishongo ukuthi kwasetshenziswa indishi. Ningasho ngishilo ngoba ngishongo. Kodwa ngibuzile ukuthi kanjani okwaliwa nawo. Uthi uPetro ukhona enongala namanzi. Verse 48 wayeseyalo kuba babhabhadiswe egameni leNkosi base bemnenga ukuba ahlale izinsuku ezithile. Asitshele ukuthi baye emkhuleni. Wayeseyalo kuba babhabhadiswe. And lokhu uPaul uthi uPetro uqobo lakhe akababhabhadisanga. Wakhipha instruction bathi babhabhadiseni. Emva kubethe ukhona enongala namanzi. Awukwazi ukwala nomfula. Awukwazi ukwala nethibi. Kodwa ungala namanzi alethwa ngendishi. Eninglethelena amanzi. Hayi lo muntu udlala ngathi amanzi siwapha kude ngeke sikunike. Yilawo manzi okwaliwa nawo. Awukwazi ukwala namanzi. Emvelo. So ke lokhu kusivula amehlo ukuthi uPetro wawubhabhadisa kanjani umndeni kaKhoneliyu. Kodwa still akushiwo ukuthi kanjani. Yingakho ngithi akuyona into ofanele siyibange le. Izenzo 16 verse 33 ikhuluma ngamavesi nendawo ezingacacile ukuthi kwabhabhadiswa kanjani.
Uhambile umuntu ekhaya lezwi ngoba bamtshela ukuthi uJesu wathi kubhaphathiswe emanzini ahambayo. Kunzima ukuphila emhlabeni. Kodwa-ke wonke umuntu ukuthi yini akafuni ukufunda iBhayibheli. Fundizwe, ungatshelwa abantu into esezwini ukuthi uJesu uthe engazange esho. Noma ubuze ngoba sifani kubantu abambulelekile ngezwi, abanye bahambile bayofunda esikoleni ngezwi. Ubuze likhona inizwi elithi. Ngoba noma singalazi lonke iBhayibheli liphisa ngokuyonakala. Ngoba noma singalazi sonke iBhayibheli. Kodwa uzothola ukuthi engikwaziyo awukwazi, nami okwaziyo wena angikwazi. So uma ngibuza ngithi khona into ethile, ukhona uzothi awuyazi ikhona. Ngoba mina ngiyaso asifunde ukubuza nokufunda. Ungaveli uthi usibani bani wathi ngoba uqamba manga ozowafitha ezulwini bese sihogweni. Izenzo 16 verse 33 umgcini isiboshwa. Lapho kwakudumisa khona uPaul noSila kwazamazama umhlaba nezisekelo zejele. Verse 32. Okay, mhlawumbe ufuna ngixoxe wasengiqala ku verse 32. Kutheke lapho sebakhululeka bonke ababeboshiwe kodwa bahlala kuphumanga muntu. Umgcini isiboshwa wayelele wasiyaphaphama. Wayephaphama ebona kuvuleka iminyango yejele, wathatha inkembe ethi uyazibulala. Wathi uPaul noSila ungazibulali sikhona sonke akekho uphumile ejele. Wayesebuza wathi madoda ngenze njani na? Bathi kholwa inkosi uJesu khona wena nomndeni wakho uzosindiswa. Verse 32 ke lithi base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu yena nabo bonke ababesendlini yakhe ngoba bathatha ejele wabasendlini yakhe. Verse 33 wabathatha ngaleso sikhathi sasebusuku wabageza imvimbo wabhabhadiswa khona lapho yena nabo bonke abendlu yakhe. Yazi enye into ezithambathile, yena uthatha laba abafundi ababili uyobageza imvimbo. Mayeqeda ukubageza sekubhabhadiswa yena. Kuphi akuchazwa. Kusangenzeka ukuthi basetshenziswa amanzi anegazi akade egeza imvimbo yabo asazi. Yabona ukuthi kudlala ukubanga ukuthi kubhabhadiselwa kuphi umdlalo. Ngoba kunezinto ezingavele. Bafike bamshumayeza ubageza imvimbo sekubhabhadiswa yena nendlu yonke khona lapho njalo ngaleso sikhathi. Verse 34 wabenyusela endlini yakhe wababekela ukudla wathokoza kanye nendlu yakhe yonke ngokukholwa ngoNkulunkulu. Ubhabhadiswa kanjani? Sengiqedile ukubhabhadiselwa. So indawo ubhabhadiselwa kuzona azinamgomo, azinayo lutho. Nokho ke thina siyabonga ngoba sibhabhadisela kuphi emanzini amaningi. Ayahamba ngoba ayafika evuleka. Aphinda ahamba dedelwa ahamba. Akekho ubhabhadiswa emanzini anukayo anezilwane ngoba wahamba mina. Kodwa iqiniso lithi maningi. Kanjani? So isitoko sokugcina lesimangiphendula sona sesifike emaphethelweni. Awubiza mina. Akufana. uMathewu 28 verse 18 kuya ku-20. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Verse 20 nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekuphileni kwezwe. Funa sihlakazeke lamavesi. Singasiphendula umbuzo othi kubhabhadiswa kanjani. Polisa kufanele uphuza amanzi. La ngimkhona yashisa ngoba ngimile ngedwa. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Verse 19 ngakho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise. Leli verse lihambisana naleli esike salithini
abafundi benziwa ngokubhaphathizwa. Mawungabhaphathisiwe awusiyena umfundi. Hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nansi into eyinkinga, abantu sebefikile emanzini bese bengakwenzi okwasho uJesu. Nibabhaphathise egameni likaYise. Ubani uYise? Ebe uyise kabani? Khona nempendulo lapho ubani uyise? Akushuwongo. Ngamanye amagama abahumushayo babhala into wrong. Ngoba ikhumusho lesingisi lithi baptize them in the name of the Father. Kusho uJesu futhi egameni likaBaba hayi likaYise. Uyise kabani? Ngoba kwakhuluma uJesu ekhuluma ngoyise wakhe. Thina nje wasikhuluma sisilona masithi uyise kaJesu. Ukwazi ukukhuluma ngobaba wakho uthi uyise wami akushiwo ndala kusona izulu. So ke ku-wrong into. Isikhathi esiningi yonke indawo la kukhulunywa khona eBhayibhelini kuthiwa uyise, elesingisi lithi ufather, ubaba. So ke niyababhaphathisa egameni likaBaba nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Ngelinye ilanga-ke uNkulunkulu ekhuluma nami ngambulela lento. Ngixolela-ke mina ngithi uNkulunkulu noma ngithi uJesu. Angimsebenzisa uMoya oNgcwele. Hayi ngoba ngingazi ukuthi kusuke kuMoya oNgcwele. Ngoba kunale Matthew chapter 12 verse 30 no 31 mangaphazama uthi uma umuntu ehlambalaza uMoya oNgcwele ngeke athethelele kuleli nakwelisa. So it is safe ukungasho ukuthi uMoya oNgcwele uthe ukunokuthi uthi uMoya oNgcwele uthe kanti akusiyena usunesono ngeke uthethelele kuso. Bami ngiyongishiya ngasho eqaleni bayathanda abantu bathi uMoya oNgcwele uthi uMoya oNgcwele uthi umuntu ambheka lo muntu ubone ukuthi uMoya oNgcwele akaze ahlale nakanye kulo muntu kodwa uthi uMoya oNgcwele uthe. Ngikho-ke la Ngithazelwe ukuthi makuthiwe egameni likaBaba nelendodana nelikaMoya oNgcwele, wena mawusubhaphathisa baningi obaba maningi amadodana uyedwa uMoya oNgcwele. Kufanele uma kuthiwe egameni ulisho. Sebayangazi-ke abajwayele abanye mhlawumbe abazi ngayichaza lento lwangisho nje ukuthi ngiyayichaza ngifuna kuzwakale kahle. Kwathiwa ngosho ngithi egameni likaBaba uJehova Sebawothi noma ngabe ngimbiza ngalipha nginyelwana egameni lendodana uJesu Kristu, ngoba bonke abantu besilisa bala endlini bangamadodana kobaba babo. So mawungasho ukuthi egameni lendodana sazi ukuthi indodana kabani, ngoba okokuqala sikwazi ukuthi ukhonza bani, mhlawumbe usho indodana kaSathane. So kufanele mawumbhaphathisa umuntu ulibize egameni likaNkulunkulu uBaba nelikaNkulunkulu indodana uJesu Kristu nelikaMoya oNgcwele, lilodwa igama elibiziwe. Uthi uJesu ubabhaphathise egameni likaYise nelendodana, abashuwa ukuthi uyise ubani, akusho ukuthi indodana ubani, kwase kuthiwa nelikaMoya oNgcwele. So kwathiwa-ke mina mangibhaphathisa umuntu angowabala amagama ngiwasho ukuthi ngiyakubhaphathisa egameni likaNkulunkulu uJehova Sebawothi mangithande ukusho lokho, noma uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe mangithande ukusho lokho, bese ngisho ukuthi elikaJesu Kristu, bese ngizothi nelikaMoya oNgcwele. Ngifundiswe lokho ngoba uJesu wathi sibabhaphathise kulawa magama, akawabizanga yena, wabize kaMoya oNgcwele kuphela. Number 2, akacwile umuntu kaningi kuthiwe egameni likaYise avume, elendodana vume, elikaMoya oNgcwele cha kwenziwa lokho. Umbhaphathisa kanye emagameni amathathu, hayi kathathu engathi la magama ahlukene. Ngithi ngiyangizwa kodwa. Bese ke niyabafundisa ukugcina konke nginiyale ngakho
bhekani nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Kukhona umahluko noma iziphiwo esizinikeziwe njengoba sima phambi kwenu singabefundisi abehlukene. Khona umuntu ophiwe ukuvangela. Ukuvangela ukulanda imphefumulo engakholwayo ilethe ebandleni. Khona abantu abaphiwe ukufundisa. Ukufundisa ukukhulisa ibandla ukuthi ukungcwele yini, wenze njani ofuna ukukhonza uNkulunkulu. Khona abaprofethayo abakutshela ukuthi uNkulunkulu uthi ngawe noma ngebandla. Ziningi igaba khona abelusi kuthiwa befundisi nabo abelusi pastors abakwazi ukulusa izimvu ngendlela uJesu akhulume ngayo ukuthi mazi u99 kukhona engekho aphuma hamba yoyilanda. Ngamagama lomuntu uphiwe ukwalusa umfundisi okugada ibranch noma ibandla ozoba kuthiwa uyagula usibanibani athathe iBhayibheli lakhe ayokwenza umkhuleko ukwelusa lokho. Athi manje kuthiwa kushoniwe endaweni ethile athathe iBhayibheli lakhe ayokhuleka. Akakhulekeli izimvu azelusile kuphela. Nabo makhelwana makushoniwe uyazi ukuthi umfundisi ahambe. Kugcina kukhula ibandla. Bethi abantu hawu yazi wasinaka lwamfundisi singakholwa ke emva kokushonelwa ke siye khona siyokhona. Bona ibandla lomuntu othize liyakhula uyelusa ukwelusa. Niyangizwa kodwa. Inkinga ke ila sithatha abavangeli bame phambi kwabantu every Sunday bevangela abantu alikhuli lelo bandla ngoba uyabavangela sengathi bayizona ubalande ehlathini ubaletha la ufana nomuntu seyithezwe inkunzi alethwe ebaleni edekeni aphuma yotheza utheza kanjani ebaleni waphela uyilanda ifaka emlilweni hayi uyitheza. So ke kukhona iziphiwo esizinikeziwe. Uthi ke uJesu kuverse 20 nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. uNkulunkulu kungiphila inkonzo yokufundisa noma sengifundisile. Ozothola baningi abefundisi asebebhabhathisa abantu abaningi kodwa bayazi lento engiyikhuluma yabazoyimangala masebeyizwa ku YouTube beyilalela. Bamangale ngoba baphiwanga ukufundisa. Bese thina ke bazalwane ngokungafundiseki baningi abaphumile ekhaya lethu bathi awu babonise abantu uyaxoxa akavuthi lo sifuna abavuthayo thina. Awukwazi ukuvutha uma ufundisa ngoba into oyifundisayo ayingeni. Kufanele uxoxe ukuze ingene ngoba ngiphiwe ukuxoxa mina and uma ngixoxa kulalala umuntu kodwa uma kuzofundisa ongakuphiwa ukufundisa vele abantu balala ukuthoba ngoba bakuphiwanga ukufundisa. So singayenzi into esingayinikiwe asenze sikunikeziwe ngaleso sikhathi. Musuzama ukufundisa ungakuphiwe. Musuzama ukushumayela ungakuphiwe ukuvangela. So sinikwe izinto ezingafani. Ingakho ke ikhaya lethu abanye abebengazi likhula kangaka nje ukhuliswa yini abantu bezwe izinto ekhaya lethu abangazizwe emabandleni abo abangakaze bazizwe. Ngoba umfundisi wakhe akakuphiwanga ukufundisa yikho ungayazi leyo. Hayi ukuthi wrong. Akekho wrong, akazi naye. Akakuphiwanga. Kodwa manje usema zonke izinsuku sengathi umfundisi. Kanti akayena umfundisi mhlawumbe umvangeli. Kufanele ahamba landa abantu abalethela. Khetha umfundisi la noNkulunkulu akhomba umfundisi ebandleni ozofundisa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani ukuthi ukungcwele kunjani. Jwase nifundile nje ngokumbhabhadisa ingoba nifundiswa umfundisi. Sene understand le nto manje. Baphumileke abantu ekhaya awu yaloba abantu uyanamuza nje uyaxoxa. Bafuna sithini? Amen, hallelujah, praise the Lord. Chaya makhwele, men of the moment. Iphume inkonzo, inkonzo bivutha namhlanje. Uzumbuzo wodwa ufundweni akazi. Kuthiwe akazi. Khumbula umsindo nokuba ngaphambili epotiti. Indoda ijulukize bemanzi ehla yenyuka. Kanti ngesikhathi ngehla ngenyuka ngiphazamisa abantu abangilalele. Niyayazi lo nto le. Ngoba ngesikhathi ngehla ngenyuka khona uthawu. Inhliziyo yakho khona uthawu. Buka nishekhe sephume ngaphandle kabona. Khona uthi sasihleli sasithathu. Khona uthi
bazosigqoka isicathulo sesesabheka phezulu. Ngathi manje ngoba uyehlenyuka la yena akezwakala ukuthi uthiwani uyamodela. Kanti kufanele sidlulise lento uNkulunkulu afuna siyikhulume. Ningangizwake kabangigxeki ngithe siphiwe ngokungafani. Kodwa nina khulani njengebandla ni-understand. Uma ufika la kwehloko nyuka khona, le ndoda iyavangela. Senezwa manje uthi kuJesu mase sinibhabhadisile senzeni sinifundise. Umbuzo wami uthi ke laba behla benyuka ke bayafundisa noma benzani ngoba uthi uJesu asifundise. Asithandaze seniqedile. Baba egameni lomfelo uJesu siyakuthola phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi sesizwile lokho ufisa sikuzwe ngoMbhaphathizo. Siyabonga Nkosi kunikeza udumo lokufanele lungolwakho. Siza abantwana bakho abazobhaphathiswa manje. Balisebenzise leli thuba lokuyihlola. Makukhona abakukhumbulayo Nkosi umuntu avele asizwe ukuze angene engcwele emanzini. Angaphumi emanzini abe mubi kunakuqala ngoba ungene nezono. Siyabonga ke Nkosi sinikela kuwena le nkonzo sesizongena kuyona. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi usaqhubeka busise kube lona loyo lalele naloyo uzwile. Sibonga Nkosi ngoba sisekhaya lezwi irekhodiwe lelo umuntu mayefuna ukuphinda lalela uzolalela. Na ku YouTube yatholakala Nkosi umuntu othanda ukuyilalela uzoyilalela kaningi. Sibonga Nkosi ukufundiswa kuwena ngomoya wakho engcwele. Qhubeka ke Nkosi usikhulise ngoba kuyinhloso yakho leyo ukuba bonke abantu basindiswe baze bafinyelele eklazini iqiniso. Iy'nkonzo ezifana nalezi ezenza sifinyelele eklazini iqiniso. Singahambi siphuphuthekile singabazalwane. Singahambi singazi ukuthi ukukholwa kuyini. Singahambi singangenile emanzini kanti ushilo. Bathi ngeke ubone umbuso wezulu umuntu ongazelwe ngamanzi. Siyabonga ke Nkosi usivula amehlo. Ngiyakhuleka ukuthi uqhubeke ube kanye nathi. Siyabonga izwi lakho likusise sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Emaunye umsebenzi ongifihla ngisela angishumayele zona ezenko kona kuthi ngangiqeda sekelizwa
ngiqale ngami ukuthi amanzi ayabanda noma ayashisa. Mangihlina ayashisa. Mangithule nje futhi ayabanda. Phela ngithi ngiqala ngabo ukuthi amanzi anjani. Kanti mina ngiyakhuleka ukuthi noma ngabanjani angabi nenkinga. Sizoqala-ke sikhulumile ubaba u-MS Mbatha. Baba MS Mbatha. Kambe senzeni siyacula siculele phansi anithi? Yeah. Egameni likaNkulunkulu Baba uJehova Sebawuthi, iNdodana uJesu Kristu waseNazaretha nelomoya ongcwele. Siyekulandela uDM Chase. Egameni likaNkulunkulu Baba Jehova Sebawuthi, iNdodana uJesu Kristu nelomoya ongcwele. Egameni likaBaba uJehova Sebawuthi, likamoya ongcwele neNdodana uJesu Kristu.
Guru Baba ENtabeni UJESU KRISTU UYINKOSI. Guru Baba ENtabeni UJESU KRISTU UYINKOSI. Guru Baba ENtabeni UJESU KRISTU UYINKOSI. Guru Baba ENtabeni UJESU KRISTU UYINKOSI.
egameni likaNkulunkulu Baba leNdodana Jesu Kristu likaMoya Ongcwele. Egameni likaNkulunkulu Baba leNdodana Jesu Kristu likaMoya Ongcwele. Sigobeke bese ngiyathandaza. Baba egameni lomfowethu Jesu ophilayo, siyabonga Nkosi ngenkonzo isiyenzakele. Sibonga wena, ngaphandle kwakho asikwazi kwenza lutho thina. Dumo lonke ilungo lwakho lufanele uJesu izolo, uJesu namhla, uJesu ingunaphakade. Nkosi yethu siyathoba unikela wena bonke laba bebebhaphathiswa. Inikela ibandla lonke likhona elingofakazi manje. Dumo lonke sinikeza wena uJesu Kristu uyinkosi. Amen.